emakhaya kuphi nakuphi kulona lonke likaMthaniya uhlubheke lonibingelelayo ngithi sekonakele ngomgqibelo wona lomhla ka20 kuJulayi kwimpucuzeko eMoses Mabhida ngithi nawe insizwe ezwayo nawe mama wezwayo nawe ntokazi wezwayo ngithi asipheleleni khona eMoses Mabhida Stadium nizobuka abaculi abahlobo udlubheke lapho uyobe engadlali namfana uyobe engadlali nangane ikhanda ngishaya phezulu kudilika umncwadi endodeni ngiwaphuthelwa ke sobusiligijimisa ngengqongqo ningakhohlwa ukuthi ingoma enhlobonhlobo nizoyithola okuningi uzokuthola khona umhla ka20 oza kwimpucuzeko uzokaga se njengoba abaningi baye bazi ukuthi ke kwanengxushungxushwanyana ike zabakhona phakathi kaDlubheke nabahleli bomcimbi wempucuzeko lokho ngifisa isizwe sikwazi sesakulungisa sahlala phansi singamadoda sakhuluma kwedlula yonke into nje iqhubeka kahle esinqenqa nje ukuthi abantu abaphelele kwimpucuzeko bazokholwa bedele futhi ngakho kube njengoba abantu babona kwavela emaphepheni naseyithombeni kuma social network ko Facebook nawo Instagram lokho kwakhomba khona ukuthi sihlalile phansi sayilungisa leyo ngxushungxusho ekade ikhona ngaleso sikhathi siyamema nje bonke abantu mabaphelele kwimpucuzeko kuzoba mnandi